Mkanzamkhulu, umndawe nomndawo akufani. Umndawe ngithe yisizwe sabantu bangaphandle beza la eSouth Africa, kodwa umndawo umuntu oze ngekuzogana ekhaya. Ngoba uma uthatha umakoti usuke engasiyo isibongo sakho, yingakho phela esebulawa ngale lesa sibongo ezofaka esibongweni sangala. Kwakanayo indawo yokuthi ayoshisa impepha ngala kwababa noma kwamkhwenyana la ezoshadela khona. Yingakho ebizwa kuthiwa umndawo, akanayo indawo, akanayo sidalo indawo lapho, uyangizwa? Yingakho-ke ephinde ebe umuntu ozophinde akhelwe indawo la ezobe ekhuluma khona ethongo la, ngoba phela lo muntu njengoba ezogana la ekhaya, ezogana la ekhaya ufune naye ahambe nabantu bakhe, nabantu abadala bakhe, nomkhulu bakhe nogogo bakhe, la azobe ekhuluma nabo, hhayi emsamo lo wala ekhaya la eganele khona. Yingakho kuthiwa akanayo indawo, uyangizwa? Amandawe namandawo akufani, kuhlukene, ungakuhlanganisi, akukaze kwahlangana. Ngiyabonga mzethu.